yazi uNkulunkulu unendlela zakhe nje zokwenza izinto. Hayi. Wema-Blue ngiphica ngomuntu wami. Akaba umuntu oqala ngqa eSouth Africa. Ukuphoxeka nje ngo2024 masithi nje 2024 ngoba uyedwa ngoba uye nje umuntu oqala nje ophoxekayo. Evele ebhekisa ikhanda phansi. Lisinde kuhle kwelempukana ligeke. Ubani loyo? Hey, kodwa bafowethu. Hayi mina ngazi ukuthi kodwa nakhuzana kasamzweli ngani kodwa ngcono seze wathi kumxolela manje. Abantu bengasayingene nje nomncintiswano wenze kahle emxolele. Yiwo amadoda hey. Ayazi yafa ingane yabantu hey. Phela kunzima ngempela kuba ile yandoda le hey wamadoda. Hayi kunzima. Kanti lamalebe lawa egcwele lapha emdletsheni ngempela kahle kahle aye kuphi kwakuvotwa. Zazi kuphi lesengcili lezi. Abantu abangaka kodwa makuvotwa abekho. Hayi yabona manje kahle kahle Mthandeni ngikunikeza iplan. Yabona makuthiwa kuyavotwa. Hlaba inkomo ezu8 ubabize beze lapha kini. Fika ukuthi la wonke umuntu ola akavote eqala before edlala inyama le. Before umuntu ethola ijuice, akunamuntu ozophuza ijuice engavotanga. Wonke umuntu akavote eqala. Ngoba kwenza isilima labantu. Uma uhlaba inkongo bagijima bezogcwala lapho mara makuvotwa lutho abekho. Bakwenza isilima labantu lapho. Bayakubhayizisa, abantu abakubhayizisayo. Wena kahle kahle ngiyakubona mfowethu wena uright. Alright. Yibo labantu abakubhayizisayo bakujwayela kabi. Bakujwayela kabi labantu laba. Bakujwayela kabi. Abantu abangaka babe kuphi kwakuvotwa labantu. Lezi ingcili lezi. Hey, malilebe ngempela lezi zinto lezi.